Lezi inhlamvu okukhulunywa ngazo zazilibhekise enkampanini eseGoli. Akucaci kahle ukuthi ubani owagunyaza ukususwa kwazo echwebeni laseThekwini. Ziyisigidi nanhlanu inhlamvu engaziwa zashonaphi ngenkathi seyigcinwe esikhungweni esimele sokugcina impahla emobeni. Iningi lalezi inhlamvu elezibhamu ezincane. Ukususwa nokugcina kwazo emobeni kuphansi kophenyo lwamaphoyisa. The ammunition was then kept at the shipping company, which in terms of our laws it was not allowed to, and it was kept in the container in the yard, and so the breaking on the container in the yard was just easy, and so it was not in compliance with the laws. Yize labo ababandakanyeka ekususweni kwecontainer bengaziwa, usolwazi wezokuphepha enyuvesi yaseStellenbosch uthi kungenzeka ukuthi kunemgulukudu esebenzisana namaphoyisa nabasebenzi basechwebeni. Concern here is, who was involved in initiating this. Now, of course, we can point fingers in different areas, but there has been a problem within the police for a while, going back, more than 10 years, where there have been corrupt. Most police are not corrupt, but there's been elements within the police who facilitated. Dr. Lem uthi lesigameko siphephetsekisa inkinga yezibhamu engekho emthethweni ebhekane nesifundazwe. Amaphoyisa athi ingxenye yezinhlamvu ezalahleka isitholakele akukaboshwa umuntu. Bongani Gema, indaba ze SABC Thekwini.